Okhabazela le sanibone Fryhead. Ayakokhabazela sanibone Fryhead usho njalo kumakhabazela nje manje uma Gcwabe mfethu welcome to Fryhead yini oyibonayo la eunique nakwamanye imidlalo yamanzi oke wayehamba nje since naqala okwenza lama initiatives la I-ground lenu li-unique from nama ground ewonke. Indlela i-setup engakhona you are able to spot i-VIP with generally like dayiswa khona imonto edlalayo. You are able to see each and every car that is playing and abantu benu ayibaphumile mfana okukhulu ngikubona kunakho konke kokusha ukuthi abantu benu mebeza kwena bangakuwisa okusha ke lokho engikubonile la. Alright yazini imibuzo nje obalekile ngifuna ukubuza wena siyazi ukuthi iyimoto most of the time it's male dominated wena nje umuntu osifazane yini inspiration ukuthi ube kuyimoto industry into the car industry? Well, I love vehicles. Ngiyayithanda imoto nanokuthi ke ngikhule ekhaya kune business lama taxi, so I grew up under environment yeyimonto vele. So growing up knowing ukuthi one day it might happen ukuthi abazali bahambe laba sebesele. So you need to learn the process of a business and also develop certain skills. So by ukuhamba imidlalo nabafowethu angihlezi ngingahambi ngedwa mina ngiqanda lapho kangangokuba nje nange eceleni kwenu. So akamshiya udadewabo la kusuke kukhona khona mina wokwazi ukuthi mina ngiqanda labafowethu so ngisuke nginobhudi la ngikhona. Bengisathi ngisazokubuza ukuthi uThembeni khonto igaxileni la. Uba mina kanti nenqindi ngiyayishaya ke mfana. Awu inqindi ngiyayihluba nje. Ngale kwalokho ke ngizembe nomfowethu. Ngiyabaleka. Alright engazathi i-competition ibukeka iba tight. Do you have a rival masifika la emidlalweni wamanzi? Isilungu leso shilo mntababa butheni? Ikhona yini imbangi yakho ekhona la namhlanje? Oh, ancazi mina obengakuzwanga urolile. Okay. Yes, nginazo when it comes to ama okhala. Mostly nginembangi nje yaziwa ekuthiwa ihustler. But ke namhlanje it was very unique because sitheme songena wangimisa bandle egate ukukhombisa ukuthi as much as ayimbangi yampara kananxa nami. Wangicela amagcwabe can you enter using ngicela ungene ngemonto yami enter ngemonto yakho awu sangena inkundla ikujabulelile even though it was very confusing but it was a very nice grand entrance. Kahle uyasazi silungu xhaphaza mina. Ha mina Nkosi yami uma wasikhokhela lesi ngisho private school lesi mina ngiyasivedeza ke Nkosi yami when I get an opportunity ngiyasivedeza nje believe me ekhaya ngibamela ikona ukuthi ekhaya they don't take me serious. I wish this podcast can actually go isiyo reach lwamndeni walapha ekhaya nibatshele ekhaya ukuthi ngibaleka kangakanani kumphakathi baye kungithatha kancane. Mvoteleni abe yikhansela ezama elections. Lalela mfethu asivale le interview you said ku unique okusuna namhlanje asivale mfethu bonga abalandeli bakho ekakhulukazi la eFriday. Look at the uniqueness book. Uyayibona? Hayi ngiyayibona. Wakwayibona nweni into enje aya. Just look at the uniqueness of it.